أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ngempela bonke abantu abangakholwa kanye nabantu abakhonza abanye onkulunkulu, the mushrikun, abenzela uAllah abalingani, abenzela uAllah abancedisi, abenzela umdali izifaniso. Allahu akbar. Allah asave. uAllah uthini? Fi nari jahannam. Bazobe besemlilweni. Bonke lawo bantu labo bazobe besemlilweni. Ake ngubaleleke bona. Ngaphandle kwama-Muslim. Allahu akbar. Ngaphandle kwama-Muslim, nawo uma kuwama-Muslim enza kahle, aziphethe kahle, alandela umbhalo, alandela inkulumo iQur'an ka-Allah ngendlela uAllah afuna bayilandele ngayo, alandela isithunywa sika-Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanye nazo zonke ithunywa zika-Allah ngendlela okumele siyilandele ngayo. Uma ngabe ungakwenzanga lokho, nawe ubaliwe kuleli verse, uloku yimuslim. Okay? Because awufoli wena under mushrikun, but ufola under what? The kafir. You are denying, uyaphika wena. Awufoli ngapha kuma mushrik. Kodwa Allah uthini innal ladhina kafaru wal mushrikin. You see? Allah yahlukanise abangakholwa nabenzela uAllah abanye uNkulunkulu. Yabona? So wena mawuphikisana neQur'an, mawuphikisana nehadith, awukholwa my brother, awukholwa my sister. Uyazikhohlisa nje ngalesikhafu lesi ngisithwele, nale topi le ngithwele, nale kurte emhlophe engiyigqokile, umjivo lo mhlophe engigqokile. Uma ngabe wena kukhona okukodwa uAllah athi kwenze kuQur'an, wena uphikisana nako, wena wenza kwentando yakho, wena wenza kweinkanuko zakho. Uma ngabe khona okukodwa wena okushiwo isithunywa sika-Allah wena ongafuni ukwenza, wena ophambana nako, uma ngabe khona okukodwa wena okwenzayo isithunywa sika-Allah ezingazange sikwenze, ezingazange sisho ukuthi ukwenze, wena uyakwenza egameni lokuthi wena wazi Islam kakhulu ukudlula yena, noma wena umthanda kakhulu ukudlula laba ephila nabo abangani bakhe, laba show ukuthi they are the best kunathi sonke, wena umthanda kakhulu ukudlula bona labo. Uma ngabe wena awufuni ukukuyeka lokho, wena nawe ubaliwe kuleli verse leli. Subhanallah. Then Allah uthini? Khalidina fiha. Fi nari jahannam khalidina fiha. Bazongena kuloyo mlilo loyo. Allahu akbar. Ingunaphakade. Bazongena kuloyo mlilo loyo ingunaphakade, abaphinde baphume. Subhanallah. Angazi ke ukuthi wena Muslim obhizi namabhid'a uyophinda yini uphuma ngazi? Ngiyakuphindela, angazi ukuthi wena Muslim obhizi namabhid'a uyophinda yini uphume. Njengoba Allah ethi khalidina fiha abadan, forever. Angazi ke ukuthi wena ke njengoba nesithunywa sika Allah sisho ukuthi uyakhona wena, who is doing injustice to the Sunnah, who is doing injustice to the Quran. Uyakhona. Angazi ke noma wena ke uyophinda uphume yini, angazi. Kodwa ngiyakuvusa njengomfowethu, ngiyakuvusa njengodadewethu, isikhathi sisekhona, usengashintsha, usengaphenduka. Zonke ithotobala ziyashintsha. Wena uyesinjani isithotobala esingashintshi? Wena ondinda kude nesibaya, buyele ekhaya. Kusakhanya, ungafiki ngomnyama, amagate esevaliwe. Buyele ekhaya, kusakhanya ufika ucela uxolo kumdali wakho, uthi mdali wami bengihlanhlatha, ngihambela kude nomusa wakho, ngihambela kude nothando lwakho, ngihambela kude nenhlonipho yakho, ngihambela kude nokukhonza. Sengibuyile manje, ngicela ukuthi ungamukele. Manje ke uAllah mayekhuluma kanje, nginombuzo engiwubhekise kumaNazaretha. Manazaretha, njengoba uAllah yena kwiQur'an ekhuluma kanje ngesihogo esidalwe uye, uthi nina nonke nesihogweni, nina leli zulu, nina amaNazaretha enithi nobe nikulo noshembe, lidalwe ubani?
maKristu, njengoba umdali esho ukuthi nina nesihogweni ngoba nina nikhonza uJesu kunokuthi nikhonze yena esidalo uye isihogo. Leli zulu nina athi amaKristu kuyoba mnandi sesihlangene sonke ezulwini. maKristu yekani ukukholisa abantu. Akunazulu la enohlangana ku. Uthi nina kuyoba mnandi sesihlangene sonke esihogweni. Akusho mina, kusho umdali wenu. Nina amaKristu ngoba nikhonza abanye onkulunkulu ngaphandle kaMdali wenu noma nenzela umdali wenu abalingani. Uthi umdali nesihogweni. Iliphi-ke leli zulu leli maKristu enobe nikulo noJesu? Nani maRoma, nina nithi nizobe ninoMaria ocwebileyo ezulwini. Yiliphi lelo zulu lelo ngoba umdali uthi nina nesihogweni. Holy but in room, amaRoma they are destroyed. Allah uyibeka straight. Kuthi amaRoma into yawo imbubhiso. Abhubhile already amaRoma. Yiliphi-ke nina leli zulu-ke nina amaRoma niliclaimayo? Azangcono kama-Watchtower ngoba ama-Watchtower athi wona abantu abayobusa ezulwini abayezulwini bawu-144,000. Kuwo wonke lama billions la angasekho emhlabeni nale 8 billion ephilayo manje kunalama billions azelwe kunamhlanje athi ama-Watchtower bawu-144,000 kuphela abantu abayobusa noJesu ezulwini. Bona-ke ama-Watchtower izulu lawo kuzobe kuyilo mhlaba lo. Asho njalo ama-Watchtower. Okay, lelo zulu lelo ma-Watchtower enithi nina yilo mhlaba. Angithi iliphi lelo zulu lelo ngoba lo mhlaba lo udalo uAllah. Lo nina enokuclaima nithi izulu leni udalo uAllah lo mhlaba njengoba ningamkhonzi nje. Iliphi-ke lezulu leli niclaima uAllah uthi nesihogweni. Nani nina enikhonza izithombe, nani nina enikhonza amadlozi, nani nina enithwele. Uthi umdali nesihogweni. Abantu bakini laba othi uzohlangana nabo ukhuluma iqiniso uzohlangana nabantu bakini enizobe niya nabo esihogweni. Ongayi naye esihogweni angeke uzuhlangane, ngeke uzuphile naye. Uzohlangana nalo muntu wakini lo wena omkhonzayo naye ade khonza abanye wafa ekhonza abanye njengoba nawe usumkhonza. Uzohlangana naye seni umshungo owodwa nihlangane nonke niya naye esihogweni ukhuluma iqiniso lapho. Ilapho-ke indaba. So ngiyaphinda futhi. Nonke nina enithi nina nezulwini. Siyahamba thina siyezulwini uyosala wena othanda izono. Liphi izulu? Ngoba uAllah uthi kwelakhe nina niye. Uthi uAllah nesihogweni. Esidalo uye esakhe isihogo. Usho yena uthi nina nesihogweni. AmaRoma ayesihogweni, amaNazaretha ayesihogweni, amaKristu wonke ayesihogweni, abakhonza izithombe bayesihogweni, ama-atheists bayesihogweni, abakhonza umlilo bayesihogweni, abakhonza amadlozi bayesihogweni, inyanga zesihogweni, abathwele bayesihogweni, amathwasa kesihogweni, izangoma kesihogweni. Yiliphi-ke lezulu leli nina eniya kulo? Uma ngabe wena uyalazi wena ukudlula umdali wakho lo dala izulu wadala isihogo uthi yena uyesihogweni mawungaphenduki. Mawufuna ukuya ezulwini phenduka umkhonze yena yedwa. Wonke amadolo kufanele akhothamele yena, wonke amadolo kufanele akhothamele yena. Uma ungangikholwa vula incwadi kaIsaiah 45 ufunde from 21, 22, 23. Wonke amadolo kumele amkhothamele yena nensindiso ivela kuye ayiveli kuJesu. Ufunde kahle mKristu. Uyinike isikhathi ungesabi. Manje iBhayibheli malithi amaKristu wonke ayesihogweni. Uyazi lisho ukuthini? Lisho ukuthi wonke umuntu ongaphansi kwesambrela sobuKristu. Kudala nginitshela ukuthi namaNazaretha amaKristu, namaRoma amaKristu, nama-Watchtower amaKristu. Kudala nginitshela lento le. Engiloko nginiphinde into eyodwa kaningi ngathi niyingane zasenkulisa. Okay? So wonke-ke umuntu ongaphansi kwesambrela sobuKristu okholele eBhayibhelini. Lithi iBhayibheli encwadini kaTiyalukuzana kwabaseKorinte. Basekorinte bokuqala isahluko u15 uqale kuverse 15 wehle nayo ithi nonke abaphilayo nabangasekho maKristiani niyesihogweni kusho iBhayibheli akusho mina. uAllah uyifakazile-ke kuQuran. Nina-ke lezulu nina amaKristu-ke nani maNazaretha, nani maRoma, nani ma-Watchtower, nani nina enikhonza amadlozi eniya kulo yiliphi? Phendulani umbuzo. Sengathi umdala angasivula ingqondo, asivula amehlo, asidonse ebumnyameni, asilethe ekukhanyeni, sihlale sijabulile ngaye. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.